Nkosi yami. Bheki. Bheki. Ma. Kodwa Bheki. Oledi. Yini nto? Hayi benzama bensageza lapha so ngabe senisithi bengipholitshe izicathulo zami ngiyaqeda lapho. Kodwa Bheki shuwa bheka sisemnyango abantu uma befika bathini? Bafika abantu bafuna ukupheka bafuna ukwenzani yonke into. Hayi Bheki. Hayi. Hayi. Ngicela ukuthi manje kangale ngothole usuqinile lapha esitofini angithi. Awukuvukile makhe? Hayi siyavuka bantu. Nkosi yami Jehova. Bheki. Bheki. Ma. Hawu Nkosi yami. Kodwa Bheki ngikucelile ngisiyanika ngesikhathi ngisiyanika. Ngathi Bheki ngicela ungiklinele lapha kungcolile. Abantu njengoba kusemnyango. Kwasokwenzakalani? Hayi kodwa Bheki lawe, hayi hayi. Kodwa angazi ukuthi ufuna kube njani. Ufuna nze ngibonise ukuba yimi bami kumbe ngithukuthelise isithunywa lesi esiphakathi kwami. Uyakwazi ukuthi ngingathukuthela. Ngingathukuthela ngeke uthande njalo akula nto yakhe engaphumeleli empilweni. Ungalinge nje usithukuthelise isithunywa sami. Uyangizwa ukuthi ngithini? Khona ukuthi uma ngikhuluma nawe uyathula ngoba unye ubuqholo bona obengakuthandiyo. Yebo kutshengisa ukuthi umuntu vele akakuhloniphe endaweni yakho. Hey, time wakati ukhona. Eh, mtshana uyaphila? Ah, ngiyaphila time. Hayi ngikhona mtshana. Hey. Ungakuthanyeleli time lapho kususithi ule awusakhonjwa ngithelela ibhadi lapho. Hey mtshana thina sisakhonjwa. Eh. Hey sasaqina yabona kuhle lapho mtshana. Yazi. Yazi mtshana ngizama ukufona uNabuhle ifoni yakhe ayingeni. Ngisacela umtshele ukuthi ngisaphumile engozini yabo baba yasemini lapha e-church. Okay. Ya ngizothinga ntambama. Okay, time sharp sharp time. Okay mtshana. How are you? I'm fine, thank you, sir. Hope all is well. Yes, but it's just my mom. She's been behaving somehow of late. I don't know if you can come and talk to her. She's been doing some bad things that I can't even say with my own mouth. Pastor, please. I hope she really listens to you. Come and talk to her so that she will desist from this. Well, Tochi, I have heard all you said. I'll come see her, okay? Thank you, Pastor. Matshona nkosikazi. Ukhathele. Nkosikazi, awubingelele wena ngibamba kahle noma uyagula mama. Sakuhle yilo iBhayibheli lelo. Yebo nkosikazi, angithi ngibuye esontweni. Sakuhle, yilo iBhayibheli lelo. Yebo ma. Sakuhle, ngithi yilo na iBhayibheli? Yebo nkosikazi, iBhayibheli. Yilo iBhayibheli lelo Sakuhle. Sakuhle ungangenzi isilima. Kodwa nkosikazi, into zokupheka lezi okumele ngabe kuthiwa yimi engibuza wena. Ungangenzi isilima mina. Ungaqali ukungenza isilima. Hawu kodwa mama. Awuboni iphepha lesuphu leli? Mama, iphepha lesuphu. Angithi yini eliphekayo mama? Isiphekani? Ucabanga ukuthi angikwazi ukuhlukanisa mina ijazi lomkhwenyana le phepha lesuphu? Hayi kodwa nkosikazi. Hawu. Yilo. Hayi mama. Hayi siyothini sho. Nami phela ngimele ngulwele mngani. Sengithukuthele nami emoyeni. Ah. Hey bantu. Hayi sizothini mama, umuntu ukhathele. Janiswa into encane engaka bakithi. Litshona njani kodwa baba? Hayi ngiyasho nkosikazi. Ngiyasho nkosikazi. Hayi kuhle. Ngalenzela itiye. Yebo yebo itiye ilungile. Itiye ilungile. Ilungile nkosikazi.